Washa uthenjiwe wena. Vele uthenjiwe ngoba vele akekho phela umuntu angazukuthi la bakazuthi umuntu emholweni. Mawubulela umuntu ubulele mistake thina sizela kini ngqo. Sinokho endini yakho sithi sorry sicela ukubhudala ekhaya. Aphume sithi no siphume sami. Yes. Manje sifana lo muntu obulala umuntu esportini makuliwa sithi kwashe sithi ufile usabheka ahlakisa mistake hayi. Mistake le. Fani mawuzoshawa sikuthole kanje sithi uphudla watho nanga. Singe sithi uphudla watho no. Uma sithi la ngekeni phuma. Shayiwe lapha kuya. iNkabi yeleze ishawa umuntu. Manje uthi ubulela umuntu umbulela mistake bekuliwa ngamgwaza ngeclip. 6174. Mistake. Fanele uphelele lapho kufika under tax la. Yes. Manje la kugeyisa isosha ngempama uthenjiwe. Hayi ngabuya hayi ukuthi lalela ke umndeni. Wathi ngimthenga ujaphela ngomshini. Wathi kimi yena mfana mthethana. Ukade nawuzokhuluma. Hayi ngangizithi hayi. Phela ngangeke ngize ngimfayele esitolo. Kanjani kwazi ukujuluma? Oh nasidethe lokubulala lemkhukhu. Ngekubulala umuntu in public phambi kwabantu. In front of phambi kwabantu. Oho lamthuthu. Akufanele into ibe nobufakazi, ibe ne-evidence, ibe nofakazi abashoyo ukuthi. Kufanele umbuke ukuthi ushonaphi. Bese umnyonyobela ke inathi ogumbe endala zokushaya ikhoneni fanele umbuke. Yezwa. Manje ngokushaya, yabona manje wazabudaba. Ngisuwe lapho ngicela life sentence. Into efaka kodwa bawuthele enkantolo. Kanti mafana ukushaya mina mazi ithe bomnyameni makubala amakhilometer nobanethi ngazo ukukomisa noba ngezwa. Manje kube khona ethi wayimini. Manje mawuthi kokoko sicela ubhutwana ekhaya laba kusibona ofakazi labo noma ngizokuphisa ngoma nakulo ufakazi lo. Uphisa yonke into. Ah ngiyabuzwa cha sengishaya ke lapho. Kodwa manje uzoshaya umuntu phambi kwale mthantela izohamba ikhuluma uthi imtheke indaba yesithini. Utshele kikhethe kanti bekubukela. Fanele ulifake kukho nazo. Lokho kumile engojeni ifake engojeni uyifake lokho uyifake engojeni. Thiwe ekhaya inohamba athi ingubo ilanga libalele impela uyolanda isibhamu. Hayi suka hayi ukuthi waphela. Angeke ngilwe lombutho mina futhi ngeke kulwe. Mawuyi trainiwe. Ngeke hayi nje ngeke kulwe nestate ngeke kulwe nohulumeni. Mawuyifika ukuhlakaniphile. Ungabayitshontsha nabatshontsha esigodini sakini mabeyidakelo noma belele bafazi. Hayi ke trainer njalo babaxabana abantu bebeyolana bafazi. Hayi sosha umuntu ohlele ewash ngemi. Usuke uyithele empini. Fanele lapho kusuthi kuyophambana imbali. Mawuzocela isosha, ucela uthade. Shoot wena ufuna kuphambana imbali. Zoshana ozone layer. Into njalo mva 3 months ya trainer. Shoot izoshana ozone layer. Sekhala target ke wena uthi wazi uqanga kanjani. Angiphathi ke mawusaphathi isibhamu sakudala le AK yakudala le ugodo le iplanga then mekhali so ayishizi isibhamu siqi ya khala umshini ke la hayi lesi bangele AK yakudala le nesifasa senkomo hayi yamakhehla le ayimbi ngo94 ayimbi ngo94 le nesifasa senkomo ayisena lo mshini ayiphatha MK hayi futhi bamasikhala usizo yeah goqiwe futhi pull back hayi ayikhele mangaze uthi lokhu phamkana futhi mayikhali uthi hayi ibheke iphi njalo noma bethu ihlodonga noma bedla kumbhemi uyizwa lapho khona mawubande phansi ubande ufisa ukuthi ngiyakhala manje la uyazi ukuthi ziyakhala uhude futhi ungakusulwe umuntu uyazizwa wesumpathi ngake ngabona sekuhlaza ngaphambili la uthi akhumisa nge15 lakho ukuzwa kukhalisa kuthi ngihlodonga yazi manje uvalekile Kubathi wephenyuwe kodwa zedlula khona intombi yakhulu mawuzeni i9 vele izakazi noma yayikhoma ugcina uzicheck angilala mhlawumbe zona 6 futhi siyasho inkinga usasiza umsindi sedumane emsindi abanye bahambe sesishoma lokhu nyakwayihloma yangena la yazophuma la